Nginibingelele ngiphinde nginamukele kweza namuhla izithi. Kodwa ladies house ngendlela mfowethu engayibona ithukuthele ngakhona ngaleli yalanga ngiqala ukubona lento. Ibizothi noma ivota ebese iyaposta ukuthi naku siyamvotela. Into angixakayo angiwaboni mina masikho noma yimi ngedwa ngawaboni. So yikho bese ngithi mina hayi bafana abadala ayidlule lento bamnikeza iquantum umfowethu ulimiti ngehlukane nalomsindo mina angikho kulezi zinto angikaze ngathuka umuntu mina angikaze ngavumela umuntu enkulumweni zakhe ngikhomenta kuyonke umuntu ngoba namhlanje nina nisamthandi lo eningamthandi senibeka icala kuyonke umuntu ngibe nebhadi ke nje mina ngangedwa abanye beculi bebethi mangabe bethi bayabaqala ngalento bebafuse gisaka abanye ngoba mina ngizange ngibathuke sekuyilona cala lelo ukuthi hayi ngoba zange batholile vele ukuthi umfana velo isithitho ngamfaka umunesweni angawukhiphi abenze mfowethu banikeze umculo abafisa ukumnika mina ngithembisa ukuthi ayikho icompetition engiyophinde ngiyingenelele ngoba lento ngikhandela isidina njengamanje sekuqala le yabona lento eyenziwe njengamanje kuqala lento kaKhuzani noMthandeni yabona nje lento eyenziwayo manje qala lento ancane mfowami ngibulaje angimazi noma ungani kuqala lento kaKhuzani noma bengavota kangakanani abantu abathi bavotela uMenzi hayi futhi ngabeka imali ngeke awine lapho uMenzi khohlwa futhi ngeke awine kungeyona ladies house mina ngiyisukeli futhi akusiyo mfowethu akuyona akuyona mfowethu ayakuyona mfowethu akuyona mfowethu ngiyaphika lapho cha akuyona mfowethu kodwa ngisho bengavota kangakanani abantu bavotela uMenzi ngeke adabule lapho ngisho usuthanda Mgibe ngeke impela futhi ngeke edabule khohlwa hayi kodwa mfowethu into right ukuphuma kulezi zinto zama competition ngoba vele njengamanje la bungayikhetheli ukuthi ufuna ukungena noma cha ubungena ngokuthanda kwabantu sekuyothi namhla bethi bayathanda ngikuveze ukuthi yenzani kunabantu abakhala ngokuthi hayi bafowethu ayakuhle ngisho ukudla asazi manje yini yabona lapha nama ngiyazi into engizoyikhuluma ngiyimina nje Mgibe ngivotile ngempela ngemali ebiphuma kimi hayi kodwa manje sengiyoze ngigcine ngiyisola nami nje kanjani manje ngisola kanjani abantu bevotela mina so ukuze ngiphume kule nkinga ngicela ukuthi hayi ngonyaka ozayo nakuloko nje abenza abantu ukudelisa inhliziyo zabo ukuthi sesidelisa inhliziyo impela ukuthi asikholo ukuthi akawinanga abaqhubeke bevotela uMenzi